2, mina ngiyacela mfowethu Thabani, inamba yabefundisi isiningi kakhulu manje. Ngiyaphithizela lana kune chaos, abanye abahamba bofuna umsebenzi manje. Uvimba nokufundisa ke manje Bavimbe badala disorder lana bakhuluma imisangane engazwakali lana endlini kaNkuluNkulu kuyaliwa kubuzwana nezinto efuna ngaba ayibuzwa zikhona ezwini ngenxa yabantu abadala disorder labafuna abangafuni ukusebenza, abantu abahamba bofuna umsebenzi uNkulunkulu uzobabiza kahle nje straight belapha emsebenzini. Ntamo usuthi obuhlulwe isikole university wa drop bese ubizwa uNkulunkulu. No, nomuntu oqoshiwe emsebenzini uqoshelwe ukuthi awuhloniphe emsebenzini, hayi ngoba ubizwe uNkulunkulu. Kuna disorder la kubantu abashumayela baningi kakhulu. Mawuthi abalalela abanye izwakali kwalento abayikhuluma. Awumazi noma umvangeli, awumazi noma umpostoli, nakhona umpostoli uyabona ukuthi umpostoli unjena ohlaza ngalendlela oyingane awuyizwa. Ngiyafisa nje babazana ndawo bandla ngiyacela abantu abaphelele umsebenzi abathandaze bathola umsebenzi bahamba osebenza baphume ekudaleni disorder.